wecijimpi lithuli. Uyamthatha uJohannes Khosana lo abe ngumkakho. Yebo ngiyamthatha. Wena Johannes Khosana, engabe uyamthatha ucijimpi lithuli lo abe ngumyeni wakho? Yebo ngiyamthatha. Ngithi manje niyindoda nomfazi. Ungamfaka indandatho. Sesiyakubaba wakhona manje. Zokubulala ubaba. Ngeke. Umthetho uyangivikela. Awunjani lo muntu? Inhle le. Uyazi ubaba unomfazi wephela. Uthola yonke into ayifunayo kasweli lutho. Manqoba nje. Umfazi wephepha. Hawu. Niyona ndlela esimanje le. Kethi. Umsebenzi kaManqumalo. Lukhiphe. Unwabo. Uye kudlala wena ubuthi ubuthakathi lobu. Manqumalo ucabanga ukuthi unamali kodwa ubala lo. Ungabasondezi kimi labathakathi bakho. Hayi, akubona abathakathi. uManqumalo ucabanga uhlakaniphile. Oh, woza ne-tape recorder yakho ngizokukhombisa. Woza ne-tape recorder. Uzomkhiphela uManqumalo. Uzomkhiphela. Habe! Hey, nyakazani bomakoti. Aninamsebenzini. Ubani washo ingubo zami namhlanje? Mama, kunobuthakathi la. Hayi, akukho lutho la. Sekwenzeka lokho ebenqunyelwe kona ukhethiwe. Ubelinga amadlozi, manje usevuna lokho akutshalile. Yeyi wena, wazini ngokuvuna akutshalile? Wazini ngamadlozi? Konke lokho akuhlangene nemichiliba. Mina ngiyisisebenzi, ngithunywa abaphansi. Awusona isithunywa Manqumalo. Wena umthakathi ofanele ukushiswa. Habe, ushiswa mina. Usofuna ukungigodluza. Ucabanga ukuthi leyo ngane yakho leyo iyodlifa. Nokhethi ubecabanga kanjalo. Uyabona ke, uwena wenze konke lokho. Ngisazaphila. Brenjo! Manqumalo wants to kill me. Ufuna ukungithatha. Akazanga lutho mina. Akazanga lutho. Umsebenzi wabaphansi lo. Baguqula umuntu abe unwaba. Bese kuthi umfazi wephepha abe umlomo. Yewe, ukhuluma nobani kanjani? You can't talk to me. Can't talk to me. Kwenzenjani mehla nduna? Ngiculele Kethi. This feeling is growing, a feeling I can't deny. The sun is shining. Alibulawe lo lunwaba. Hey, lolu nwabo olwami. Luzongiculela edisco yami. Size madlanduna. Angishintshe kuba ukhethiwe. Kulungile mngami. Hlabelela nje wena. Hey qaphela, kunonwabo lapha. Brajo, hambisela ntezu. Brajo, asishisa lendlu. Hey, wazala Manqumalo, wazala. Yewe. Awungeke buza. Wena umthakathi, kanti ufanele ukusizwa wena. Ngeke. Hey wena, lifaka uwele nwabo. Kanti ukhishwa uwe futhi. Brajo. Hey, shut up wena Beauty. Lolu daba luphakathi kwami noManqumalo. Yewe. Bese kwenzekalani ke ngengane yami? Mase ilimala. Ayisifile leyo ngane. Dula wena mfazi. Beauty, hamba manje, hamba. Uma ngabe ingane yami ilimala, ngiyalibeka kuwicala ngikutshela. Habe, lengane ongayifuni. Awenzanga lutho.
Manquma, susa lesibango sakho. Susa. Isibango sami ayisusa wena ngokwakho. Wo, Asana. Lakho uwole lunwa. Ngakho ke uzohlala nalo lapha. Takwethu, umamezana umthakathi. Hayi baba. Woza. Imala. Yes. Yabona? Uzohlala la, nalo nwabo lakho. Mina ngizohlala ngaphandle. Uzuliguqule kube ukhethile. La. Sengifuna ukuphuma kuleli yancinci. Ngibuye ngize lapha ekhaya. Ngizohlala nani. UManqumalo uyathakatha. Awukwazi uzohlala lapha Macele. Ngoba indawo yakho ilapha emanxiweni kaMfaniseni. Yabona lo ndawo ufuneka ivuke. Sekunobuthakathi obukhulu. Ukhethe usephenduka unwabo. Hayi, angeke ngihlalela noManqumalo mina ngeke. Eheni, Mahlanduna. Uyayizwa le ndaba? Phela mangabe kuliqiniso lento eshuwa, umalukazana kudinga vele obala umuntu owenza okubi futhi achithwe. Wena Macele ulibonile lolunabo. uMahlanduna ulifake eboxini. Luyacula, lukhulume ngephimbo likakhethiwe. Hayi, ngiyozibonela ngawami. Hayi impela ngiyozibonela wami ngeke impela. Kwenzekani kodwa kwaMahlanduna kwemama? Manadora. Azala dukatewa. You know what, Peto? Bengicabanga ukuthi ukhethiwe unamehla insanga. Kanti ngithe ngiyambukisisa kahle, abona ngathi ukukhuluphela izidlathi. Ngathi ufuthi mangelona unwabo. Akundaba yakho leyo. Ngeke ngizihlalele nonwabo lwami. If she's a nice chameleon, abasethu bayokunika imali enhle kabi ngaye. Hayi. Ungumqulu lo muntu. Ngiyeke ngifuna lapha edisco. A singing chameleon? No, Bro Joe. Abantu bayobaleka bonke, abantu ba superstitious. Kumele simakhele i-cage ene-glass ngaphambili ukuze abantu babone ukuthi yini leculayo. Oh, sibonene ndodana. Hawu. Sanibona ba. Hayibo, siphuthumene. Sizothola khona oluthusayo la ekhaya. Ukhethiwe usephenduke unwabo. Hayi baba into njengayasho lutho le. Yinto engelutho. It's a blessing. Mfaniseni, ngithi mina ngeke sinqamule ebanga elingaka ukuzonqokola lapha. Uphela lo khethiwe. Usendlini kaManqumalo. Kodwa Pete, awusiye ngokuthula. Awuhambe uye lapha endlini yakho. Granny, kungcono wena uze nesakho isangoma. Hamba endlini yakho wena man. Hayi wena, don't shout at me. I'm not a witch. Bo baba. Bengifuna ukufundisa lo Manqumalo isifundo. Lona lukhona unwabo lapha endlini yakho. Kodwa ngicela ukuthi yonke lento niyiyekelele ezandleni zakho. Ngifuna ukuzibonela. Uphela lo khethiwe wena. Ulapha endlini yakho. Mfaniseni. Luphi lo lunwabo? Baba, ngicela niyiyekele. Ngineso okungafuneki ukuthi uManqumalo azambone lo khethiwe. Ngathi hamba endlini yakho. Ayikho yonke lento. Sichithela isikhathi nje. Kunjengoba bengishilo ukuthi akho lutho lonakele. Ngakusho lokho. Ngoba ngikhuluma nje uMacele uthi akasafuni ukuhlala lapha. Wena ngathi mngene, ungamethusi. Wethuswe uManqumalo. Kumanje nje ngizama konke okusemandleni ami uqondisa zonke lezi zinto. Kanti wena baba wathi makahlale lapha ngoba uthanda lesi sidwedwe siyindodana yakhe. Ngaba sizukho zonke lezi zinkinga.
Mfaniseni, ngaloko ufake lo mfana kuleli thuthuva lakho. Lo mfana unakekelwa abaphansi la ekhona. Uzobuye lapha indoda eqotho engumadlanduna wangempela. Hayi lebuyotho yotho ibona wena. Awucijimpi uyafana nonini. Akho lutho lungabaguqula. Ucijimpi wahamba lapha ngoba ehlonipha imiyalo yesanusi. Ekubuyeni kwakhe ngiyakutshela amathe obuyela kaSifuba ngimfunga ubaba. Uluphinde emadlanduna. Cijimbi. Sesishadile. Uhlala umahlayeni sokana yi? Cha baba, akulona ihlaya. Nanti iphepha. Chade nomntazana wakwami ngaphandle kokukhulumisana. Ngaphandle kobukhasi. Ulicile linamala. Ungumkhohlisi. Bengikuthatha njengendodana yamambala. Moyman. Thatha umsengela wina. Zakuthi. Buphi ubukazi bakho msana? Umshado wephepha awunalo ilobolo. Umthetho usho kanje. Isikhethu ngiyisa umthetho. Moyman, bamba isedla neli. Kulungile. Ngishaya. Wenzani mntanami? Ukucijima. Ngimtshelile ukuthi ubaba uza-understand. Nake khuluma naye maqhaga. Uzazwisisa ukuthini? Kuthi ngisithisi. Angithi basho uyinyumba. Ngisithisi umntanakhe. Umntana kabani? Ecijima. Umyeni wakho? Ucijimpi kade nomcabango wakhe. Ngitheni kuyaqala. Yonke into yabe senzekile. Ngatsho lapha ngamtshela uyihle bona isokane likakalungi. Khenge nifuna ukungilalela. Wena nonofanezile. Nofanezile. Izaphi? Hlala phasi apha nodadweni usidize. Yini? Ucijimpi. Cijimpi nawe kodwa. Ususubuntombami. Wathi uzakukhuluma nobaba. Ungiyengile ma. Ngatsho ngathi angimfuni umsana loya la kakalungi. Cala manje sele kwenzeka lapha. Hlala phasi apha nodadweni ngiyokubikela uyihle. Weba umntazana ethu wokuthoma, wesibili wamdabula ihliziyo. Kanimukisa lapha khange nifuna ukungilalela. Ngavele ngabona afika bona unjani. Namhlanje medazana bakho bobabili abalila ngaye. Balile into ngamala. Nguwabatshela bona uyakarisa lapha. Nguwosilethele konke lokho ekhaya apha. Akungilisa. Sakubala inkomo. Lalela ke ndoda. Izikhwama ezimbili azikho. Esesithathu isona ke siya kumfaniseni. Braben. Uzobona lo muntu uthi sakhwabanisa. Isikhwama soda sanele. Lalela man. Phela bese ngakhokhisa eminyango. Kanti ka futhi uzomtshela ukuthi intengo kaGoloko besiyehlisile. Bekuthokozwa nje. Usuku lokuvula, usuku lepromotion. Hayi, usuku lebusiness lokwenza imali. Namhlanje ke ukhumbule ukuthi ngeke uqhubeke nokweba uphumelele ngale ngevi yakho. Oh phela lokho sengikucabangile. Nakho ngifuna ukwenza namhlanje kusihle. Hamba uyofuna ukungotsotsinyana abathathu noma abane. Kulungile. Brajo. Sizohlukaniselana iprofit. Wonke umuntu athole ihalf. Iprofit isebenzile yalungisa idisco. Kanti futhi kufuneka ingene kwi-account yedisco. Thina siyohlanganyela ikweleti. Mina ngifuna iholo, angiculela icharity.
ukhethiwe kuphela ozokhokhelwa ngochuku. Rajo, ngipregnant. Ube yini nje nempela ukhethiwe? Why kumele athole imali? Naye kumele ahlangane nathi ezikweletini. Hayibo, akusidisco yakhe le. Yena uculela ukuziphilisa. Angeke acule namhlanje edisco ngoba namanje usanuka usokonwabo. Iqaqa liziza ukunuka. Wena ushoka ukuthi le perfume yakhe inephunga lemnandi. Liwumnukela. Lesitawutawu lesi. Eyami iperfume inukiswa kwama roses kanti eyakho inukiswa kwezinyoka. Ngizokugwaza. Hey, nina. Akanthule. Disco silindile. Oh. Ngizokuthatha kwisendlini yakho ukhethiwa. Angeni laphaya. Mama nivelaphi leliya nwambo? Angazi. Ekhathini ezedlule unomsebenzi wayenendodana ubhekifa. Umanximalo ayifela umona le ndodana ezoba indlalifa kaMadlanduna wenza imikhutshana yakhe okwaphetha ngokuthi ishaye umphezulu. Ngicabanga ukuthi nakulokho kubezama kona lokho. Hayibo, kodwa ngoba ngimbonile nje umamkhethiwe yedisco. Singathi umyeni wethu ngapho lapha. Hayi ngeke. Kunomuzi uyinhlanya. Ungone ehlezi lapha ehlezi khona. Udanisile msakaLthuli. Qala bona wenzeni. Wenze isidisa umntazana lo. Awukapheleli lapho ni. Usuke lapho walimaza umntazana wakwami unafane zitha. msakaLthuli. Wonile umuzi wami lo. Akusenando engayitshoko ngaphandle kobona ngiqothe ngemzini apha. Ukhambe nalezi ikhumbi yona uzayichiya la. Bekufike bekhenu sizokukhulumisana. Suka phamba mama. Awubaba nokho nanofane ezile. Jentu. Anesitero zakuhamba nawo. Kambo bapakela la. Makhula mane inkomo. Nedisco. Amasimu. Emoba. Nebusiness yokuthutha. Ubaba ngavuka. Jame ngenyawo idzipha. Uza kubhadala ufanele. Qinisile Madlanduna. Ayibanga khona imali. Kodwa namhlanje izoba ngcono bazokhokha eminyango. Angikholele ekutheni iyo yonke le mali. Yini manje? Usucabanga ukuthi ngidlile njani imali yakho? Yiloko vele ngikushoyo. Ho, uzokwenzani pho? Oh, sifuna ukungixosha. Uthole enye manager, uzoba islima wena. Hey! Ungibisa ngokuthi ngislima? Vele wenza ubulima man. Yini okwenza ucabanga ukuthi mina sengijontshi imali yakho? Yekani lento. Braben, namhlanje sizoziqoqela yonke imali yethu. Ngisebenza esitolo. Ngigude kumathili. Wena unwabo oliculayo. Awazi lutho. Ithili izophathwa yimina. Hey! Ngeke uzoyiphatha mfile. Sengake ngayisebenzisa. Ngiyayifuna. Hey, Kethiwe, ungumculo wena mina ngwazini ngethili man. Ngizohlala ethilini baze bangene bathi bese ngiyacula. Ngifuna nengubo engizoyiqoka mangicula. Ithili, ingubo. Nanike enye nwabo ndini. Khambani. Niza ngindinda ningabi nendawo yokulala. Kuze kufike isikhathi lapha abaphasi bazanibuyisa ngaso. Ngithathekile. Ngisidisa umntanakhe.
kade afuna ukushada nami wena wamiyenga. Unamala, wamlelesa ningemlanjeni, wamenza abona kuthandi. Asitsho wena walala naye wangangitsheli. Wena ucabanga bona umuhle. Ucabanga ukuthi wonke amadoda azodansela isigini sakhe. Umumbi, wena ungimabuye kwendeni. Hey, nina babili sengikhathele buyinhlenge benu. Ake nithule umsindo manje. Sizoba yini Cijimbi? Uyena oqala ukhuku. Yekele kumina. Lalani matha. Mama nifuna ukula? Hayi, phumelani phandle. Cela ubugebenga. Ngeke la mfethu. Nansi imali yakho. Phuma ngempela ufuneki. Hey, usangene yini? Akho mali ebuyisele emuva. Uma befuna ukuhamba, mabaphume manje bahambe. Hamba. Yabona-ke, banika imali yakho bazohamba ngoxolo mani. Awazi lutho wena ngamadisco. Indawo yami le. Phuma nihamba baleka. Kumele sibe nogada lapha ngaphandle. Lolu banika ibuyisele imali yakho. Kungakho nje singenayo imali. Nanamuhla ngeke sibe nayo njengayizolo. Rabeni thengizocula. Ucula kahle inyoka nje. Yithi, musu kumkhulumisa kahle. Sizowaphatha pu uma ingastakuli kule nkinga yale disco. Uthi usuwacabanga nje ukuthi singashona siqoduke bese siba yini futhi. Rajo, awungitshele kapa yini esiyenza wrong kule ndawo? Esiyenza wrong? Ilo shabangu wakho. Ngikhathele ukuhlushwa lwemixhibe nje sengizimisele ngokuthi nginijabulise sizojabula Uxolo mfethu. Ingabe le taxi ya eThekwini? Ya iyakhona ngempela. Pho ufunani? Ingabe izohamba nini? Ngihamba namanje lo wena nguphethe imali nje. Faka imali sihamba. Ukuthi mfethu imali ngizoba nayo uma sengifikele ekhaya eThekwini. Wathi uzodlala ngami. Hamba ke nyawo eThekwini ucela uzohamba ke ngoba kunamali eGoli. Amada mali lolopha. Awunanyuka. Bangananyuka ngikwazi ukukhwantshisa. Anamali opa. Eish. Fanzo nawe Joanna ngiyaxolisa. Angasoke njani ke manje? Hawu Nkosi yami manje sizoyapi? Asambeni. Kubani loyo? Yimi mkhwenyethu. Wathi umntwana ke. Ngizobela ngizokwenza ngakama ngidanga. Oh, Nkosi yami. Yini ke kanje? Senibuya phi ke kodwa? Mntwana ngibona naphi ngesikhathi lesobusuku? Sifuna indawo yokuhlala, sinenkinga mkhwenyethu. Inkinga yani? Hey, kubani lo? Sekunguwe kodwa. Iphi ikhumba kho leya? Yatshiwe kodwa. Sinenkinga mkhwenyethu. Inkinga yani? Singangena ngendlini. Ragazna mama. Oh, my daughter. Well, now
got it. I gamble when I do. I cry. Things ain't never been this bad. These must be the worst days, baby. Baby,